Ngithi ngiyalibongela-ke umphakathi waSolundi ukuthi kuwo wonke amakhansela enu awu-24 emawadini uma kuvela amathuba njengalawa awayicabangeli wona kodwa acabangela nina. Angazi amakhansela aqhamuka kuliphi iqembu kodwa kuyakhombisa ukuthi bafundiswe kahle lapho beqhamuka khona. Nomeya angazi uqhamuka kuliphi iqembu kodwa indlela enza ngayo kuyakhombisa ukuthi umeya onombono okhathalele abantu. Zivikeleni-ke lezi mpahla enizonikwa zona namhlanje, nizandise, nikhumbule amazwi kaMfundisi. Ngithi niyawakhumbula. Uthe owayenamathalente 5 wenzani? Wawandisa azala amanye 5. Bambelani-ke kulawo magama. Inkosi inibusise. Siyabonga.